Ngafishane ezwini sekulesi sikhathi sokuthi impendulo isezwini likaNkuluNkulu. Sesizwile zonke ingxaki zabazalwane. Ngiyafisa ukuthi before sikhuleke phezulu kwalamazwi okuqinisekisa nokuveza ukuthi ubani lo nkulunkulu esizokhuleka kuye. Ngizokhuluma kafishane kwihloko esizothi okungenzeki kubantu kodwa kuNkulunkulu kuyenzeka. Amen. Okungenzeki kubantu. Luke chapter number 18 verse number 27. Luke 18 verse 27 lithi kepha uJesu wathi okungenzeki kubantu kuyenzeka kuNkulunkulu. Lamazwi avela emlonyeni wenkosi yethu uJesu Kristu ethi okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Kodwa enye into mhlawumbe engithanda kakhulu mamuzanele ukuthi ubani obhalayo ubhala uLuke udokotela. Isifundiswa lesi wayudokotela uLuke kodwa uzwakala ethi mhlambe kukhona ungahlula thina njengoLuke odokotela kodwa okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Lana kubhala umuntu onolwazi lonke lempilo onemfundo yonke kodwa ubonakala engarecommend ukuhlakanipha kwakhe, ubonakala engavezi ukwazi kwakhe ethi kodwa khona izinto noma sesifundile esifika kuzo sime singaso kwenza kanjani kodwa uNkulunkulu ekwazi ukuzenza. Yini eyenzeka kule ndaba ezesho lamazwi uJesu lithi iBhayibheli kweza umbuso ocebile wathi Jesu ngenza kanjani ukuba ngidlifa lombuso kaNkulunkulu. Lithi wathi uJesu yenza yonke imithetho kaMose wambalela yathi le ndoda kade ngangigcinile leyo mthetho lokungayiqala ebusheni bami leyo mthetho ngigcine yonke yini enye engayenza. Lithi wathi uJesu dayisa yonke impahla yakho bese wabela abampofu uthi wale ndoda yavele yahlehla yathi Jesu sengathi usho into enkulu kabi uthi angidayisa impahla yami indlela eyicebe ngayo. uJesu wayesesho amazwi amanye ke wayesethi niyabona nje kunzima kangakanani ukuthi umuntu ocebile engene embusweni kaNkulunkulu. Akasho ukuthi ngeke bengene uthi kodwa uyabona ukuthi kunzima kangakanani ukuthi bengene embusweni kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli mayisho lokho abafundi bathi awu uma Jesu usho kanjalo kusho ukuthi ngeke bekwazi ukungena. Wayesesho lamazwi ngicela wabambeke uJesu sethi uJesu okungenzeki ebantwini kuyena uNkulunkulu kuyenzeka. Uma esho lamazwi uwasho emva kwestatement elithi iBhayibheli wathi emva kwalento umuntu ocebile kuthiwa wathi kulula ngicela sibambe wathi kulula ngishikamere ukuba lingene embobeni inalite. Thiwa mayisho lamazwi bathuka bonke bathi Jesu usuke entweni enzima ukuthi ocebile ungena kanzima embusweni uzosho enzima kakhulu uzothi ilula uzothi ngamani ikameri ulifake embobeni enalite. Thiwa bathe mabethuka bathi kanjani imbobo incane kangaka wayesho lamazwi siwafundile bathi okungenzeki ebantwini kodwa kuNkulunkulu kuyenzeka. Lamazwi owasho uJesu eqeda ukuthi mina uNkulunkulu angidingi isikhalo esikhulu noma indlela enkulu ukuze ngikufake la ngifuna ukufaka khona kodwa ngishathu imbobo incane uyikameri wena ubona ithuba longena likho lincane kakhulu. Mina nguNkulunkulu osebenzisa ithuba nje noma ngathola incane kangakanani kodwa ngiyakwazi ukulisebenzisa. So wathi kimi mina Jesu kulula ukuthatha ikameri ngilifaka embobeni enalite. So bathuka bathi kanjani ikameri into enkulu kangaka wathi okungenzeki ebantwini kodwa kuNkulunkulu kuyenzeka. Lamazwi lawa ngicela siwabambe kakhulu ngoba uwasho uJesu eqeda ukusho istatement sokuthi mina ikameri singacabanga ikameri noba njengoba likhulu kangaka uthi kodwa mina kungalula kabi ukuthi ngilifake entonjini enalite. Mamuzanele abanye namhlanje basilalela bathi mancane namathuba uthi ngingaphila ngizothi njengekameri kunzima kodwa kuNkulunkulu uthi yena ubala kabi mina ikameri ngalithatha nje ngilifake embobeni enalite. Omunye uzothi kunzima nokuthi ngithola ithuba lomsebenzi mancane abathu ukuthi ngithola ithuba lomsebenzi ngizothi sibonga ukuthi mancane yabo uma nje ekhona emancane
namhlanje sizokhuleka nawe ngoba uthi uJesu kumina kulula ikameki nje ngalifaka nje embobeni enalite ngama emagama asikhonza uNkulunkulu osifaka ngoba amathuba evuma asikhonza uNkulunkulu osingenise eindaweni ngoba indawo zinkulu sikhonza uNkulunkulu weintuba ezincane wezikhale ezincane la khona bethi ama chances mancane nokuthi uyophuma la esibhedlela vele ubonga ukuthi bathi akhona amancane masuthi ke okay uma khona amancane shuthi nginjenge ikameri and uJesu uthi kulula kuye ukuthatha ikameri elifaka embobeni enalite lamazwi wayesethi kuJesu ke okungenzeke ebantwini uma nithuswa ikameri kimi kulula lokho namhlanje ngizomemezela mancane amathuba ukuthi uzolithuba lomsebenzi sibonga ukuthi akhona amancane mancane amathuba ukuthi ulapheke sibonga ukuthi akhona amancane mancane amathuba ukuthi ukwazi ukuphila kahle sibonga ukuthi makhona mancane into ebalekile uma uyikameri zazi ukuthi uyikameri masubona njengoba ngiyikameri angikwazi ukungena ngigijima intuba incane ngidinga uJesu oyena okwazi ukufaka amakameri awubaza simenje namhlanje sikhuluma la singamakameri ayingavuma amathuba ukuthi singake sifike la esikhona khona kodwa lo Jesu simkhonzayo uthoka ungenzeki ebantwini kuyena kuyenzeka mamuzanele mhlambe lamavesi awu3 eBhayibhelini ephinda from the Old Testament lokuliphinda leli verse lokuliphinda lenzekile ivesi enje mhla kuvakasha uNkulunkulu kaAbraham indoda endala ihlezi noSara bengenamntwana lithi iBhayibheli kuGenesis 18 wabona amadoda edlula wathi ngena ngizodla kwami ngena nje ngizodla wangazi kanti ungenisa uNkulunkulu ngalelo langa thoma beqeda ukudla lamadoda ayisethi uphi unkosikazi wakho so wayesethi uAbraham hayi usekitchen so ayisethi lamadoda ngonyaka ozayo ngalesi sikhathi siyobuya futhi la ekhaya umehluko masibuye unkosikazi wakho uyobe segona indodana thiwa wahleka uSaka ekitchen awubazalwane yini ehlekisa uSaka senesimo sokuthi ubunyumba bakhe sekunjenge joke akasabona ukuthi semukela ubunyumba kule level akasakhali ukuthi uyinyanga unyumba kodwa sokuyihlaya kuye ukuthi khona umuntu ongangishintsha kulesi simo sami kusisikhathi kunesimo ongena kuso kuze kube yihlaya uma umuzi ususazophuma indlela suwakhe ngayo esimeni wahleka uSaka lithi mayihleka uSaka yabuza uNkulunkulu wathi uhlekani Saka so wathi ayangihlekanga so wayesethi kodwa ngimdala kangaka nithini namhlanje ukuthi sengamina sengaphatha indodana so wayisisha amazwi ingelosi afana lawo sofunda namhlanje yathi ingelosi kukhonani okumehlulayo uJehova so yavele yashona amazwi yathi wena Saka ubuka isibeletho sakho kanti lamazwi siwasho ngoba sibuka uNkulunkulu omfake kwakho ngicela ukuyiphinda leyo izulu alikhulumi ngoba libuka amandla akho izulu likhuluma ngoba ulinvitile walimema yabona namhlanje uzolalela lolu hlelo njengamanje siphumile emandleni akho siphumile esimeni sakho siphumile kwiability yakho sasingena ekutheni lo muntu esimngenisayo lo uNkulunkulu esimngenisayo akabone wenza njani so yasithi ingelosi okungenzeki ebantwini kodwa uNkulunkulu kuyenzeka ngizomemezela futhi namhlanje ukuthi sibeletho sigugile kodwa okungenzeki ebantwini kuJehova kuyenzeka amathuba akushiye onke okungenzeki kuNkulunkulu kubantu kodwa kuNkulunkulu kuyenzeka uSaka wenenkinga ezimbili eyoqala umntwana akekho nesibeletho sigugile more than inkinga enkulu anayo isikhathi simshiyile kwacaca ukuthi uNkulunkulu akasebenzi ngesikhathi usebenza ngokufika kwakhe angiphinda ngimemeze lo uNkulunkulu akasebenzi uma bezothi ngangconza ungene ngonyaka odlule besizokusiza ngesimo sakho ngangconza washeshe wangena sasibona lesi sifo besizokusiza uma bezothi ulate okwazi khona uNkulunkulu beyond ophezulu kwesikhathi uNkulunkulu ongasebenzi ngesikhathi ukwabamba ilanga ngesikhathi uJoshua elwa nempi yabona lo uNkulunkulu wathi elwa ilanga leyo shoda so wathandaza uJoshua wathi baba ngicela ungibambele ilanga lingahambi leli langa sengathi ngifuna unqobisa sazami ngiyiqede lo uNkulunkulu esimkhonzayo akakontrolwa isikhathi kodwa uyo kwazi ukubamba ilanga kuthi ake ngithi ekseni baba bamba usuku bamba ilanga namhlanje uNkulunkulu hlula isikhathi namhlanje uma kungenzeki ebantwini kodwa uJehova kuyenzeka abagcina leli verse silithola kuyo Luka chapter 1
ethi uLuka mayebhala usivezela uLuka omama ababili abakhulelwayo, usivezela Elizabeth okhulelwa emdala, isibeletho sigugile, yena uLuka lo. Esivezela umama uMary okhulelwa indoda engayazi. Umebhala uLuka uveza ukuthi labo mama bobabili bayakhulela bayaqhawulana gquma ingane. Umeyisa kwingqondo budokotela bakhe aka-understand bakhulelwa kanjani, ngoba lo qala indoda ayikho kodwa nanga ukhulelwe. Lo mama wesibili indoda ikhona kodwa isikhathi sigugile, uyaqhamuka uyakhulelwa. Wazwakala uLuka ethi, Luka chapter 1 verse 37, what okungenzeki kubantu kuyena kuyenzeka, for there is nothing that is impossible with God. Namhlanje sizomemezela ukuthi noma ngathiwa indoda ingekho njengokuthi amaminzi awekho, into engakusiza yikho, lo nkulunkulu akadingi into ukuze uyisebenzise uzuphumelele. Uma yena ekhona uba amaminzi yena, uba amaminzi yena. Uma Elizabeth ekhulelwa, ukhulela ugugile, kodwa ukhulelwa ngoba uNkulunkulu masekhona ukwazi ukuhlehlisa isikhathi. Now namhlanje ke ngizomemezela ekseni ukuthi okungenzeki ebantwini kodwa kuNkulunkulu kuyenzeka. UNkulunkulu ngicela ubambe lesi statement namhlanje futhi uphile ngaso every day. Lo nkulunkulu ngidiscover ukuthi mamuzanele uyahluleka. Yes, uyahluleka. But uhlulwa into eyodwa nje emhlabeni. Uhluleka. Ngicela uyiphinde ekseni le ngicela uphile ngayo ukuthi uma sikhonza lo nkulunkulu sikhonza sehluleke. Kodwa singahlulwa izinto eziningi, uhlulwa into eyodwa. Lo nkulunkulu uhluleka. Whenever uza kuye okwazi usehlulekile. Kodwa singahlulwa izinye izinto. Uhluleka lo nkulunkulu. Uma ke court onke athinta uNkulunkulu wethu from ukudala umhlaba kuze kube manje, nakanye sizwe report ethi uNkulunkulu wabe esehluleka. Uyahluleka. Akukho emvelweni yakhe ukwehluleka. Ungena izimo eziphika lo nkulunkulu, kodwa iwin igaranti kuyenzeka kuyena. Ingakho umuzi uPaul ethi uma lo nkulunkulu emengakithi ubani sangubani ke manje ongamelana nathi. Umuzi uJohane ethi mkhulu ongakithi kunaloyo osezweni. Sikhonza isehluleki, kodwa sehluleka ukehluleka. Noma engafika susela yamizuzwana nje to ayusuyahamba ubani uma wangenelela yena uvela ehluleke. Ukwehluleka engamane kuphilise ngisho organ ingekho, ine failure, bethi organ ayikho, ine failure, but umeke wa intervene kuthi ake ngithi kuseningenelela weNkulunkulu wethu. Oh shamaya, ngenelela simakade empilweni yethu ngoba sikhonza isehluleko esihlulekayo. Ukwehluleka ubamba isikhathi kwabashiwe isikhathi, uvula isibeletho kwabavalekele isibeletho. Amakameri abaney'ntuba ey'ncane zokungena abathi amathuba wekho. Ukwazi ukushutheka ikameri elifaka kwimbobo encane yenaliti. Namhlanje sithi baba vula isibeletho, namhlanje bamba isikhathi, namhlanje sishutheke ey'khaleni ey'ncane. Nkulunkulu vula isibeletho, Nkulunkulu vula isibeletho, bamba isikhathi sishutheke nasey'mbobeni ey'ncane. Sinyukela eShilo sesikhona futhi siphambuka. Ngiyamuzwa njengamanje uyagijima, kunezimo ey'shintshayo, kunezimo ezenzakalayo. And let me tell you, child of God, this is uNkulunkulu izinto ey'bonakalayo zivele kwezingabonakali. Njengoba ngikhuluma ungalindeli ama-feelings ukuthi uzwe ngemizwa ukuthi into yakhe yashintsha. Kholwa. Just believe. Khona uzobe ulalele lolu hlelo njengamanje isimo sakho ngeke siphinde sifane. Kholwa. Futhi uma liphela uhlelo ngiyacela senze into eyodwa namhlanje. Ake sikhulume njengabantu asebehanjelwe uNkulunkulu osebafikele. Shintsha ulimi lakho namhlanje. Ungakhulumi njengoba before u10 uhlelo liqala. Njengoba liphela nje uhlelo ngo12, qala ushintsha ulimi. Noma ungakabona izinto zishintsha, qala ushintsha ulimi ukuthi uJehova ungihambele. uJehova uvula isibeletho sami. uJehova uhlehlisa isikhathi bese ngishiyile. uJehova uyangishutheka naphakathi embobeni
yenaliti uyangifaka inkosi yomusa manibusise. Yo siyambonga uNkulunkulu mfundisi wami amnandi amazwi. Oh Shamai. Oh moyingcwele uthi uhlehlisa isikhathi. Uthi lothe ekhaya sekulate kumina kangabe sakhathazeka namhlanje akukho late ngoba uJehova wethu akasebenzi ngewashilethe akasebenzi ngalesi sikhathi sethu. Uthi ibeletho noma kuthiwa beyivaliwe uyayivula lo Jehova wethu. Uthi intuba noma incane kangakanani kodwa uJehova uyakwazi ukushutha umuntu sekuvala amehlo sekuthiwa kuzokwenzeka. Oh my God, khuleka baba. Khuleka baba nalo mzalwane. Khuleka mfundisi wami. Sesiphambi kwakho Nkosi ekseni. Sibonga baba ithuba elimangalisayo senzele lona. Ukuba ekseni usihambele. Iqiniso lithi izimo zethu idinga wena. Izimo zethu ziphezulu kwengqondo yethu, ziphezulu kokuhlakanipha kwethu. Namhlanje baba sesiphambi kwakho. uNkulunkulu wethu ongcwele uthe ezwini lakho kungenzeka yini ukuthi odala indlebe yena engezwa, wathi kungenzeka kanjani odala amehlo ukuba yena engaboni. Ngame amagama wena uNkulunkulu wethu uyezwa futhi uyabona. Nasekuseni siyathandaza baba othongole size kuwe nabantwana bakho egameni lika Jesu emhlabeni wonke besilalele njengamanje. Sibonga ukuthi ungena ikhaya nekhaya, ungena baba othongole kwisimo nesimo, ushintsha isikhathi. uNkulunkulu ohlehlisayo isikhathi baba othongole. Siyaprofetha namhlanje ekseni sithi ngesonto elizayo ngalesi sikhathi abaningi bazobe bephethe ubufakazi egameni lika Jesu bethi ngimbonile uNkulunkulu waseshilo, ngimbonile uNkulunkulu ofohlayo, ofohla njengamanzi amaningi, ngimbonile uNkulunkulu ongahlulekiyo, uNkulunkulu owenza izinto engenzeki ebantwini. Fohla uNkulunkulu wethu ongcwele egameni lika Jesu. Abagula bayaphila, abangasebenzi bayasebenza, abangenakuthula wehlisa ukuthula egameni lika Jesu. Nabanezibopho noma ngathiwe zabathakathi kodwa ekseni wena uNkulunkulu wethu ongcwele uhlehlisa izinto. Thatha udumo lonke ke Nkosi ume nathi in Jesus mighty name. Thank you Lord. Hallelujah, hallelujah. Oh yes Lord. Hallelujah. Thank you Jesus. Oh, glory to Jesus. Siyabonga Bishop uNkosinathi wakabuthelezi. Baba siyabonga amnandi amazwi anamandla amazwi. Yo hayi mthwali yakhe ingqilika ayikwazi ukuhlala uma ngabe kunje. Mfundisi wami batshela abazalwane ukuthi uvela kuliphi ibandla kuyiphi indawo. Thank you Jesus. uBishop uNkosinathi Buthelezi from iFaith in Action Church Ministries ngokuhlala ngiseMarksburg but headquarters yethu ise Richmond nama branches lapha nalapha ya inkosi yomusa. Faith in Action. Faith in Action Church Ministries. Scottsville. Yes, Scottsville ngokuhlala but headquarters yethu ise Richmond. Yes, ise Richmond. Richmond endaleni. Yes, ise Richmond endaleni headquarters every morning ekseni ngesonto ngisuke ilapho ngesonto sikhoza kabili nala eThekwini drop-in sikhona njalo ngo-past 2 la ku Smith kwiSangro House. Imake mfundisi sicacise kahle. Yes. Qale eRichmond endaleni kuphi nasendaleni? Endaleni eD1. eD1. Yes. Nikhonza khona ngasiphi isikhathi? Njalo ekseni ngo-past 9 kuya 12. Past 9 kuya 12 Faith in Action Ministries. Yes. eThekwini khona? eThekwini sikhona njalo ngo-past 2 la ku Smith Street kwiBillet laseSangro House. eSangro House yes. Smith Street. Yes. Nikhonza ngo-2:30. Njalo ngo-past 2 emini ngesonto. Yes. Nazo-ke mfundisi wami kodwa khona othi engibusisile umfundisi ngiyafisa indlela yokuthi ngixhumane naye bakuthola kanjani? Abazali bangasebenzisa inamba ka 078 078 441 88 11 bayazi abazalwane baseshilo ngathi umuntu akabe ne-exercise alikhipha njalo ukuze abhalele izintshumayelo nalamavesi njalo nje makungena ishilo ukhipha i-exercise lakhe ukwazi ukuthatha amanothi ngoba zithi masazikushaya izinto ukwazi ukuyopheqa exercise uthi wathini kambe uBishop ungagcini ngokuthi ayongibusisile zibhale lezi zinto ngoba uzokhohlwa ngelinye ilanga. Mfundisi uthi inamba yakho ithi 078 yes 441 88
1111. Yes. Kanjalo baba. Amen. Siyabonga ukhona einkundleni zokuxhumana. Yes, na ku Facebook uBishop NE Buthelezi. Ku Facebook Bishop NE Buthelezi. Yes. Bishop NE Buthelezi ku Facebook. Yes. Baba siyabonga kakhulu uNkulunkulu akugcwalise, uNkulunkulu akwandisele ibandla likhule, uNkulunkulu akulwele nawe izimpi zakho ngokuthi namhlanje ubusise mina wabusisa nabazalwane abasilalele la eShilo. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba. Thank you Jesus. Nikhonze kahleke eSangro House ngo 2:30 siyokuza ngelinye ilanga. Jesus. Amen. Amen.